ayifaka ngaphansi kwesicabha sikamkhulu ilanga ebusuku eselele bayivuka ekuseni umkhulu ubona ipheshana usiyalithatha uyalibheka libhaliwe iphepha ukuthi Shembe kumlicatha ufane nathi wethu abantu basibona inyama ufana bese bethu awushembe yafana nabo base beyibhala le ncwadi beyifaka bazisicapha mayivuka ekuseni umkhulu useyibona le ncwadi useyifunda uyakuthola ubhale ukuthi Shembe khumbula icathulo ufane nathi uhambe inyawo njenganathi khulu usefuna isigijimi esizoya lapha ngezivela uNkulunkulu izulu uya kahleshe azobuka naye imikhuba esiyenziwe eNazaretha eseke buya naye isigijimi uNkulunkulu izulu baye ngathi sibanibani nasi incwadi ngiyibhalela eNazaretha ngikuselisila bayifake ngephansi kwesicabha senilele awufunde uyibone ibhala ukuthini mayeseyifunda umkhulu siyabona amaNazaretha adidekile labo bantu ababhala leyo ncwadi nize ngayicela ukuhlala Shembe niyacela ukuthi uhlupheka Shembe anocela ukuphila Amen. nokuthi uShembe aqede usize emzinini Amen. Oh baba wami uThixo esesengayizibheka ngoba lento yenziwa ngesikhathi sahlala ngayizibheka wakumbuzo zikhini siyabonakala yena madoda iyazulazula lapha ngasengayizibheka ubaba ngoba uyazi le ndoda useyayisho ndoda awu baba nake ngathi manje usuduwile uthi lo baba cha fana angiduwile uthi baba uyaphi baba uthi lo baba cha mfana yephakamile uthi baba usudulile ephakamile uthi lo baba cha akadlule ephakamile ngiyazi yancenga ngena ingadali ngomlilo unomlilo lekhaya Amen. wona noma uyathela noma wonile wona ucabanga ukuthi kuphi Yeah. nabafuna ukugcotha amadoda asicole unyaka Amen. Oh ukugcoba ugcina usugcobe nabantu abangafanele bayagcotha ngoba umuntu mangabe ezogcotshwa awukhokhi inkomo umngane wakho bese ikhuphula mawugcotshwe ngenkomo usenkingeni lo gqoka phela ijazi ukwenze konke kodwa mangabe wakhokha kodwa nenhliziyo yakho iyakutshela ngelilanga ukhuluma ngoba kade iyakutshela uma wakhokha ngoba kuthiwa kuyenze umuntu ukuthi akanalo lona ugcobo njengendoda eyafika umkhulu ilanga sandohlala esikalweni ithi bengihamba nobaba wakho ubaba akasekho sekhona wena nobaba kungambili naye sithi isikhathi ubukile nje ongenza lutho
manje ngibona nawe usathule nje awusho lutho. Ngiyabuza ukuthi ngenze ufuna ngenzini wena? Sithi le ndoda nami ngithole noma uba umshumayeli noma mhlawumbe uthi umkhulila cha kala bheki phansi abheke phezulu bese lithi cha ngisho emthanjeni yakho awunalo ugcobo. Ngisho emthanjeni yakho awuna nase mkantsheni ophakathi kwamathambo akho alukho ugcobo. Wabe siyacasuka ke lo mbhimo wabe sehlukuma. Kanti ngempela amasizane esolweni sizokugxoshwa. Mase sidonke sonke ubani abasebenza usebenza abaphini umuzi benze yonke into leyifalithi ngoba phela usugxoshwa usasebenza. Nkosi usisindizwe. Amen. Amen. Njengoba umhlanzi uvaliwe ngiyanicelela-ke baba mkhulu khulilanga inyanga ezulu lokuthola amakhosana ukubani banivikele ey'ngozini ugaqo baseniphindele emakhaya niyofika emakhaya niphephile. Baniphe konke nikufisayo inkosi inibusise. Uyaphuma umhlangano entabeni iKhenani ngomhlaka 4 inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise.